Iwona namhlanje ama-verses engifuna ukuthi sishare ngawo. Uthi uDavide umaloba ngiyacabanga mhlambe kuya ngezimo bekahlangabezana nazo. Ngoba simazi ukuthi wayelusa umhlambi kababa wakhe. Ngiyacabanga emahlathini bekahlangabezana nezimo. Mhlambe kuvele izinyamazane zifuna ukuphazamisa lemfuyo. Kepha okwakhe mhlambe uma sahlezi phansi uthi akekho umuntu engiyombheka ikakhulukazi ngila endle umuntu engiyomethemba kuJehova. Ingakho kuchapter 121 aphakamisa amehlo akhe awaphakamisela kuJehova ngoba azi usizo lwakhe lukuye yena owenzile izulu nomhlaba. Uthi uma bheka isimo abona ukuthi akekho yomsiza uma mhlamba ahlaselwa, uma imfuyo ihlaselwa, okwakhe ukuthatha amehlo abhekise esigabeni. Impilo zethu singabantwana bakaNkulunkulu, ukukholwa kwethu singabazalwane, kubiza umuntu ngayedwa athatha amehlo akhe awabhekise phezulu athi Jehova owenzile izulu nomhlaba, bheka impilo yami. Ngingumntwana wakho namhlanje, ngikhonza wena wedwa, akekho omunye engimethembayo, kuwe wedwa Jehova. Bese sithatha amehlo ethu siwasuse ezintweni, siwasuse ebantwini abangeke basiza, bese sibheka kuJehova ngoba nguye osizwayo lapho simbiza yena, nguye okuzwayo lapho uhlaselwa khona, nguye okulalelayo lapho uxakekile ukhala, nguye okuzwayo lapho umemeza khona uthi Jesu eyami impilo iyashabalala, bese uyakuzwa. 121 loyo. Uma qhubeka njalo uDavide ukhuluma ngethemba. Uma qhubeka njalo uDavide ukhuluma ngento enikeza isibindi, ekwenze uhambe ngokuzithemba, uhambe ngokwazi ukuthi mina ngiyazi ukhona engimethembayo, ngiyazi ukhona uyakungisiza, yilo Jehova engibeka amehlo akhe kuye. Bese uthi bonke abamethembayo bafana nale ntaba engekho inyakazise, ngisho izimo zikuhlasele, umethembile uJehova, uyakuma uthi uNkulunkulu wami ngiyaphumelela ngoba ngithemba wena, angithemba abantu ngoba abantu bayajika uma izinto zingasimnandi, abantu bayasuka kuwe uma izinto zingahambi kahle. Bonke abamethembayo bafana nale ntaba engasoze yanyakaziswa, ngisho nabomakhelwane athi uyakuthanda uma izinto zingahambi kahle, uyajika ithemba bese liyashabalala. Uthi ngiyawukhala kubani, uthi uyesihlokweni sakho sifika sithi nami nginezinkinga njalo, ungazi ukuthi uyaphelaphi. Kepha ukuphelisa amehlo akho kuJehova uyakusiza, uyakuphumelelisa. Ngisho isimo sinzima ekhaya ungazi ukuthi uthatheni uhlanganise nani, uma amehlo akho kuJehova uyakusiza ukuthi ubekezele, bese kuyalunga ngelinye lamalanga. Bonke abamethembayo bafana nale ntaba, kubiza ukuthi wena mzalwane wami uma sewukholiwe kuJehova, bese uthatha ithemba lakho ulisuse kumuntu ulibhekise kuNkulunkulu, uthi Jesu impilo yami nginikele kuwe, ngithemba wena wedwa. Yebo Nkosi unginikile abantu uthi ngiphile nabo, kepha ithemba lami linguwe Jehova ngoba ngibuza kuwe uma konke kungahambi kahle. Usho njalo uDavide uthi masimethembe uJehova, masimthembe uNkulunkulu. Uyomethemba kanjani? Ngokuthi uthatha amehlo akho uwabhekise kuye, ngoba nguye okunikeza amandla, nguye okunikeza ithemba. Uthi nakhona endlini yokukholwa uzwe ukuthi kuyala, indumisa ivuki, bese uyakhuleka uthi Nkosi Jesu usayithembe enhlizweni
empilweni yami, nginikeze amandla amasha, ngikudumise kube kanye, ngikudumise wena wedwa, ngoba nguwe ofanele indumiso. Bese kuquka iculo enhlizweni yakho uthi uJesu wami uyaphila, ngiyakwesabani, wanqoba ithuna, ngisho noma kwenzekani. Hlala kuNkulunkulu, asiphakamise amehlo ethu abhekise kuye. Bakhona abahlobo bethu, yebo. Zikhona izihlobo zethu, yebo. Bakhona abazali bethu, yebo. Kepha sithatha amehlo ethu siwabhekise kuNkulunkulu, sithi ngabo sinikeze bona Jehova amehlo ethu akuwe. Siyabakhulekela nabo ukuthi bazane nawe, bakukhonze wena wedwa, bazi ukuthi wena ungumdala wezinsuku, nguwe ophethe konke, izimpilo zethu zisesandleni sakho. Sibanxusele nabo, ngoba umntwana kaNkulunkulu endleleni ophila kiyo, indlela ohamba ngayo, kwesinye isikhathi kuba nezivivinyo. Abanye bavivinya ukuqola kwakho, bathi kuyawufika nini, uyokhola kuze kube nini, usuyasidina ngalento yakho. Hlala kuJehova, uthi Nkosi uJesu, nanoma kunjani, nanoma bangathini abantu, ngiyawushaya indima kwangathakizwa lutho. Amehlo ami ngiwabhekise kuwe, ngoba nguwe oletha injabulo kweyami impilo, nguwe oletha injabulo kweyami inhliziyo. Wethembekile yena nsuku zonke, akaguquki, uhlala njalo muhle empilweni yakho nami uma simethemba noNkulunkulu. Bese verse 3 121, akayikuvuma ukuba unyawo lwakho lushelele, okulondolozayo akayokuzela. Ngisho noma kwenzekani, mhlawumbe kwesinye isikhathi sowuphelelwe ithemba nothando luphelile, uthi ngcono ngihlale ekhaya ngikushiye phansi lokukholwa, ngoba le nkinga enginayo sola isolveki. Ngibathe ngiyambikela umfundisi, ngibona kwangathi ayisuki. Ngibathe ngiyakhala kuye umfundisi, ngicela ungithandazele, ayisuki lena nkinga. Ngithi nangibuyela ekhaya ibuye futhi, ngcono ngiyeke ngihlale phansi. Akavumi unyawo lwakho lushelele, methembe yena. Phakamisa amehlo akho uthi Nkosi uJesu, ngoba wena uNkulunkulu wesikhathi, uyazi ukuthi uyawuyisusa nini le nkinga kwakho, ukuthi umethembe yena, wethembeke nawe kuye. Uthi Nkosi uJesu, konke kwadala nguwe, nguwe oyakumsiza, nguwe oyakuletha isixazululo, nguwe oyakuletha isolution kule problem enginayo. Yebo, uyangikhulekela umfundisi, unikeza amandla, uyangikhuthaza kulokhu kukholwa, bese uyakuphumelelisa uNkulunkulu. Akavumi unyawo lwethu lushelele, uhlala njalo sibambile ngesandla sakhe uma simethemba yena, uma sihlezi kuye. Udinga ukuhlala kuye mhlobo wami namhlanje. Uthi Nkosi uJesu, nawo amehlo ami ngiwaphakamisela kuwe, ngisize. Uyayazi impilo yami, yebo sengike inhlekisa kubantu, sebahlebe ngami abantu bazizwisa, kepha namhlanje nayi eyami inhliziyo ngiyinikela kuwe Baba. Ngingumuntu omusha, ngiyintombi, ngiyinikela kuwe inhliziyo yami namhlanje. Yebo sebakhulumile abomakhelwane ngami, bathi ngiphuma ngingena kubafana, kepha namhlanje nayi eyami inhliziyo ngiyinikela kuwe, ngiphakamisela amehlo ami kuwe. Sizwa yakithi namhlanje, thatha inhliziyo yakho uthi Nkosi uJesu, senganele, sengikhathele mina. Umphakathi engiphila kiwo bahlala njalo bangikhulumela, bathi ngilokhu ngidlala ngabantwana babantu. Namhlanje nayi inhliziyo yami ngiyinikela kuwe, amehlo ami ngiwaphakamisela kuwe, ngoba nguwe wedwa oyawuhlenga inhliziyo yami, uyakusiza bese uhlala ithembeni. Ngoba abahlezi ethembeni soze banyakaziswa, abahlezi ethembeni ngisho noma izivunguvungu zifika soze banyakaziswa, abahlezi ethembeni ngisho noma abantu bangakhuluma bathini, izolo lakho balazi, kepha namhlanje abasakwazi, ngoba wena sowuphila noJesu, uhlala naye. Ube ngumama namhlanje oyawuhlala emkhulekweni, uthi Nkosi uJesu, ngikhulekela ikhaya lami, ngikhulekela umndeni wami,
Nkosi uJesu yiba nami. Sebahlekise ngami abamama abaningi, kepha Nkosi uJesu ngiyayinikela inhliziyo yami kuwe. Ngiphakamisela amehlo ami kuwe. Uyakusiza uJesu bese uyahlala ethembeni. Uthi kukho konke yangisiza inkosi. Yebo bebangihleka abanye abomama, namhlanje kunomehluko empilweni yami, namhlanje kunomehluko ekhaya lami, ngoba uhlezi kuJesu, ngoba umemile wena. Phakamisela amehlo akho kuye namhlanje. Uthi uNkulunkulu Baba, siza eyami inhliziyo. Ube ngubaba namhlanje oyakuma endleleni kaNkulunkulu. Uthi noma kwenzekani, noma bangakhuluma bathi abobaba bakhohlakele, kepha ngifuna ukuba yilo baba oyofika enza umehluko empilweni zabantu. Ngifuna ukuba yilo baba oyawukhuluma kanye bese kuba nokukhanya kwabanye abobaba. Bangasibhali sonke, kepha ngifuna ukuba ngohlukayo. Ukuphakamisela amehlo ami kuJehova, ukuphakamisela amehlo akho ezintabeni, bese uhlala ethembeni. Bese bathi kanti uphila ngani lona, bangayazi imfihlakalo. Kanti wenza njani lona, bangayazi imfihlakalo. Kepha imfihlakalo ibesenhlizweni yakho. Kuthi ngikhonza uJesu ophilayo, ongisizayo. Umoya wakho ngcwele uyangisiza ukuthi uma kwenzeka izinto bese umoya wakhe uyangihlebela ungiqondise endleleni. Asibeni ibandla namhlanje eliyawuthatha amathemba ethu siwabhekise kuNkulunkulu. Asibeni ibandla namhlanje eliyawuthatha amathemba alo abheke kuNkulunkulu. Sithi kukho konke Nkosi, nali ibandla lethu siyalinikela esandleni sakho. Makube ibandla elizohluka lithembe wena njalo, liphile ngezwi lakho, sikhulume izwi lakho, sikhulume wena uqobo lwakho, kuze abantu bonke babone ukuthi mkhulu kangakanani lophila ngaphakathi kithi kunalokhona ezweni. Bathi bazijabulisa abantu ngaphandle, sizijabulise nathi ngaphakathi enkonzweni okuhlala kuNkulunkulu. Siphakamisa amehlo ethu siwabhekise kuye, ngoba nguye ongumsindisi wezimpilo zethu. Kwangathi uNkulunkulu angaba nathi, asibusise thina sonke manje.